Sanibona, ngiyethemba niyaphila, ilanga seliyoshona. Kune-call lana engiyitholayo. Ubhuti yangibuza ngomculo ukuthi kwenzakalani emculweni. Cause ngangizwa kahle and futhi ngangizokhipha i-EP, abanye basebeyizwile i-right futhi. Ngamchazela my brother ukuthi bafuna into eyadala ukuthi ngine-music is not like umusic wangihlula noma mhlampe ngawa kubantu vele ngiwile, kubantu ngahluleka basho njalo abashoyo. Into eyadala ukuthi kodwa ngime mina emculweni isizathu esi-serious yabo. Shisha nje ngenza iphutha lokungasho ku-social media ukuthi indawo ngabe ngathula. Into eyadala ukuthi ngingayisho ingoba ngayibona leyo video ngeke ngikwazi ukuyiqeda and futhi ukuyiposta kwami kwawungidalela enkulu inhliziyo ebuhlungu. And futhi into edala ukuthi ngayiqeda ukuze ngiyiqeda sekubuhlungu ngisho kumina cause isimo esi-serious. Abanye bayazi-ke mhlawumbe abasondelene nami ukuthi iy'nkinga eziyaziqhamuka zinjani ey'bhekene nami yabo. Manje into engizama ukuyilungisa izinto ey'bhekene nami. Umusic ngizobuyela kuwona ukuthi nini nami angazi soniyezi izinto zami zilunga. So abantu bangakhathazeki, ngiyazi ukuthi ngangiza ngendlela ababeyithanda ngayo abantu kodwa angina-choice. Ngixolisa nje kakhulu lokho kade ngikusho cause kuserious ngempela cause into engizama ukuyilungisa iyangi-challenge-a kakhulu, idinga imali. So umusic sha ngoba phela abantu abaningi abazi umusic uyayisebenzisa imali strong, uyayimosha imali kahle kahle. Abazali basho njalo, abazali mosha imali cause uyayidinga ngempela umusic imali. Manje isimo engizama engibhekene nazo siyi-challenge imali empilweni yami, sidinga imali. So that's why ngaze ngaphosta ngathi ama-event anginayo inkinga nawo nani as long as imali ngingakayikhiphi. Uma ngabe kukhona into eqhamuka ethinta umculo ezongenisa imali kumina anginankinga nayo. Ngasho nje mhlawumbe lokho kanti ngasho last year after le ngoma ethi Thando Lifemini, ngasho ukuthi ama-event anginankinga nayo, ama-competition oshadayo ngiyamphefomela, awune-party ngiyamphefomela, nginazo iy'ngoma anginankinga as long as nje kune-sound kahle kahle edinga ukuthi nje kudlalwe ingoma anginankinga mina. Ileyo nto nje Cool People ilokho nje, okunye nje okuningi hhayi akukho kodwa nje umculo angiwile mina ngokwami. Sazowusebenzisa nje umculo, i-EP yami ihlalele nje ilinde ukuthi kulunge into zami bese ngiyayikhipha.